Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike sibukele imidwebo esinayo la. Sibone ukuthi sizosebenza kanjani ngayo uma sifuna yonke lemidwebo yethu ukuthi siyikhiphele ama-volume. Sisebenza ngolwazi lokuthi umdwebo uwodwa noma ibhokisi lilodwa lethu lona lakhiwa 1 by 1 by 1. Esingabiza ngo-1 centimeter cube ngoba sisebenza ngo-1 centimeter abathathu ingakho sithi 1 centimeter cube. Khumbula ukuthi ivolume phela isuke ifuna ukukubuzani. Ivolume phela ifuna ukukubuza ukuthi uma sithi unendawo ethize noma unebhokisinyana noma hayi ibhokisinyana ibhokisi nje elikhulu, ufuna ukwazi ukuthi isikhala singakanani phakathi noma mangaka amanye amabhokisi ongaphinde wafake phakathi kulo lelo bhokisi. Ngakhona la sizosebenza ngaloko. La uyabona ukuthi sino 2 cm nje. Sobhale ngapha. Asibona ukuthi basikala la phezulu 1 2 3 4. Singawuhlanganisa sino 4 cm nje la sibhale ngalapho. La sino 1 2 3 sino 3 cm ngala. Kwasisiza ukuthi sibale sihlanganise ukuthi konke lokhu kosikhiphela bani noma kosikhombisa ukuthi sinesikhala esingakanani okuzosiza phela ukuthi sazi ukuthi kungakanani esingeza sizokufaka phakathi kuwo umdwebo. Ayina nomdwebo kuso lesi sikhala sethu noma isikhala sethu sibambe lapho. Ngizamile ukuthi lesi sikhala sami esinaso lapha esizama ukubona ukuthi singangenisa ezinye ikhala engakanani. Ngisithathile ngasigoqa noma ngahlephula ngasivula ukuthi ngilethe ngizothi yini i-drawer lethu lokuqala sililethe ngala. Sekuzolibukisisa kahle usilingakanani ngoba phela ungase ugijime uthini uthi hayi Vabakshini mina ngathi 2 times 4 ngithole nje isikhala enginaso ngithola ukuthi hayi 8 cm isikhala sami singaphakathi. Kodwa phela ungakhohlwa ukuthi kunalapha khumbula ukuthi besino 3 cm ngale akhohlwa ukuthi basilethe i-draw lodwa ngala sino cm elikhona la ngala. Asibone ukuthi uma sesibala kodwa isikhala sethu ke kuzosifinyelelisa phi. Kona yabona ukuthi belingelingako iphutha oyobunalo bugijime wathi 4 times wathi 2 times 4 kodwa ke phela kukhona okunye kuzomela uqaphele phambi kokuba uvene uyitshela ukuthi hayi sengifike emaphethelweni. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Singathi times 3 ngoba yini? Khumbula phela ukuthi lesiyasikhala la lo 3 cm ekade ngisho wona asisebenzanga nawo noma sisebenzanga ngawo. Manje ayizuvumeleka indaba yokuthi siwukhohlwe nje kanjalo. Sifuna ukwazi isikhala. Cabanga uma ukuthi uzokhohlwa ukubalisisa kahle isikhala sakho eze umuntu eseletha amabhokisi amangakanani. Awusazi uzowafaka phi wena ngoba uthe ubala isikhala sakho wathi hayi sinje kanti asinjalo. Singawukhohlwa ke u3 cm wethu ingakho sithini times 3 centimeters. Sibonela singesenza iphutha u2 times 4 times 3 sithola u24 cm singakhohlwa squared. Ngise cubed. Sengigijimela indaba zo squared cubed. Asibone ukuthi kuyasijabulisa yini lokho ukuthi manje impendulo esitholile sono 24 cm cubed. Okusho ukuthi ke noma yini osuke uzoyiletha ke lana kumele inele sona isikhala sani sa 24 cm cubed uma uletha uzofaka khona la. Uma uletha okuphezulu kwaloko noma okudlula lokho angeke kusangena la. Uma uletha okungaphansi kwaloko kuzosala isikhala osangasisebenzisa. Uyabona ke ubumnandi bokwazi ukubala noma ukuveza ivolume phakathi kwemidwebo noma amabhokisi noma indawo onayo. Asibone la uma siqhubezela lo mdwebo wethu sitholani? Sithola ukuthi la ngezansi sino 3 ubude bakhona u4 vele kuhle. Mase times ake sizokhuluma indaba ukuthi sithi 4 sithi 3 times 4 singakhohlwa ukuthi kunokunye singakubalelanga times 2 ngoba uyabo 2 cm lapha ngezansi ama blocks noma ekhala zama cube ethu mabili kusho ukuthi 2 cm. U3 times 4 sipha bani?
akhohle ukuthi lokho kutholayo times 2 okusipha manje 24 centimeter cubed. Okusipha nje impendulo uyayibona ukuthi iyafana ncamashina lempendulo bese itholile lapha ya eceleni, okusho ukuthi hayi kahle sihambe kahle kakhulu, isikhala esisebenza ngaso siyiqiniso ngempela. Asibone nala ukuthi sophunyelwe into enjani. Sino 3 vele lapha nje bade kushiwo, sinube no 2 ngale. Asibone ukuthi la phakathi nendawo sithola bani. Sibone ukuthi sobe saphunyelwa okufanayo na. Okusho ukuthi uma sesibala kahle kahle singathi ke 3 times 2 wethu lapha phakathi eceleni sesokhipha ba, sesizothi times ba, siyadlulela times, asithi uma sithi ngokomqondo siqhubezele umdwebo wethu ngokomqondo, sibona ukuthi singathola basiwandisa ukuthi sithola ba 4 wethu. Akusizona inamba besikade sisebenzisile lezo. Kunjalo asibona ukuthi sithola ba 3 times 2 lokho times 4 kusipha ba u24 centimeter cubed. Uyabona ukuthi suthathile umdwebo wethu ophelele lapha phezulu, yebo, naloko esikuphiwe ngomdwebo wethu. Sase siwuhlephula umdwebo wethu ungasuchaza ukuthi sase sesikhipha ama-drawer phakathi kuyo lo mdwebo wethu, sawabala ngokuhlukana, sifuna ukubona ukuthi nangempela lesikhali sobe sisibalela sobe siyiqiniso na, noma sobe mhlambe sesikhuluma iphutha sesithi hayi isisindo sethu sinombolo ethize kanti asinaso isikhali njengaleso. Sibonile ukuthi 3 times 2 cm times 4 usiphile u24, nangalapha enzansi 3 times 4 times 2 sathola futhi nakuthini sino 2 times 4 times 3 konke okusipheni impendulo eyodwa. Khumbuza ukuthi isikhala sisodwa siwu1 cm cubed. Yabona singabhala nangapha sithi 4 times, sithi 2 times 4 times 3 okuzosipha bani, ubonile nje kamnandi kanjalo.